Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu nqanje ngephuzo matshitshi qomane. Bathi umfana empane semncane udanga bathi diabetes mdala nti cha bamsukela bathi ingane ehlaza cwe. Kunensizwe engibhalelile la. Ngaphambi kokuba ke singene odabeni lakho mfowethu. Kunama tips nje awu3 engifuna ukukunika wona ukuze mangabe siqhubeka nodaba lakhe ungasala endleleni, yabona. Na ubone ukuthi ilahlekephi kuphi nakuphi la kade enza khona. Yabo. So okokuqala ke ukuthi engifuna ukwazi nje into ekufanele lezi izinto ekufanele abanye I'm sure sebeyazazi kodwa ungakakwazi kufanele nawe uzazi. So okokuqala ukuthi Musa ukujaha ukuthi avume isidingo asikho. So itiphi yokuqala leyo. Musa ukujaha ukuthi avume, yabona. Ngobani into ekufanele uunderstand ukuthi abo abantu besifazane uthanda ukubona lakheka kancane, yabona. So wena kufanele ukwazi ukuthi umnikeze ithuba naye ayizwe lento oyizwa ngaphakathi, yabona. So isikhathi esiningi umuntu otatazelayo ke sejaha ukuthi intombazane ivume ingoba naye usuke esetatazelile wajaha ukuyitshela ukuthi uyayithanda. So naye usefunela selokho encenga nganabantu awunqome phela awuvuma phela, yabona. Uyinikeza ipressure intombazane engenasidingo mangabe uzohlala phansi uyicabangisisele. Ngoba mangathi sibuze nje ukuthi yini edala ukuthi utatazele ujaha ukuthi avume kuzokusiza ngani lokho ujaha ukumlokho ukuthi nithandane. Mhlawumbe umunye uzosaba ukuthi hayi phela kuzofika omunye amthathe eqala, yabona mangabe unalo lovalo lolo nomcabanga kanjalo usokusenkingeni, yabona, ngoba ileyo mindset ekulimaza. So asikho isidingo sokuthi umjahe ukuthi avume. Miyekele wena menze lento ayifile lento ayifila nawo ngaphakathi ukuze azothi mangabe sevuma ngabe sengathi mhlambe wamdidisa wamphoqa asole sesentweni naye angayi-understand. Mnikeze ithuba kulo lelo thuba osokumnika lona, yabo izinto zakho mozenza kahle uyakwazi ukuthi uthole ukiss, uyakwazi ukuthi nilale futhi nobabili nizwana amandla kodwa awukakamtshela ukuthi uyamthanda naye futhi awumqini ukuthi avume ukuthi azabe intombi yakho, yabo. So Musa ukutatazela, Musa ukumqina ujaha ukuthi avume ngobani lokheka kancane uthando kuyena. Kodwa ke ize kunjalo ake lento ngiyithathe ngibhekise kuwena. Ake sithi winsizwa nje qhamuka intombazana awuyazi, yabo. Fika intombazana hayi yakutshela ukuthi hayi yakuthanda bhuti kubukile nje lapha yana yazi uyangichaza bhuti indlela umzimba wakho iyona igoqa ingane bese ikutshela ukuthi yakuthanda bese ifuna ukuthi nawe uvume same time. Umazi lo muntu ukusurpriseile uyaqala nokumbona, yabona. Mawuhlakaniphile ngeke uvele nje uvume ukuthi ayasithandana. Nawe uzofuna ukuthi as much as ungichaza nkosazana, yabona, kodwa nami phela ngifuna uku-understand ukuthi umuntu okanjani ngingakwazi ukuthi ngiphilisane nawe singakwazi ukuthi sihlale phansi nawe uphila yiphi impilo kuleyo process yokufundana kwi-process yokwazana kangcono. Njengoba ngisho ukuthi ayikho into ongayitholi mfowethu ukisi yawuthola ukuthi nizwana amandla yonke into niyayithola. Nenze njani nizinikeza ithuba lokuthi nazane kangcono. So ukutatazela yiko ukudlisa abantu. So I hope yangizwa mfowethu mangisho kanjalo, yabona. Angazi lento ngoze ngichaze kuze kube kanjani kodwa Musa ukutatazela insizwe etatazela ngoba kuhlukile, yabona. Mangabe intombazane ukuthi iyona mhlambe esifunelayo kuwena, yabona. Esimene sikanjalo ukuhlukile ngoba nawe usukuyibona yazifunela kuwena then lapho ke kusuke sekulwela ukuthi awuvela ushaye ikhanda same time, yabona. Ngobani uyazifunela kuwena kodwa mangabe ukuthi akazifuneli, yabo, mnikeze ithuba naye lento ingene kuyena ukuqala lokho. So okwesibili ekufanele uqaphele noma ukwazi ukuthi uthando aluthengwa, yabona. Umuntu noma ungamnikeza imali engakanani noma ungamthengela izinto ezingakanani ozama ukumheha wena uzoheheka phela ngoba ebona ngathi hayi winsizwe nemali mhlambe ekwaziyo ukuthi izidingo zakhe zifezeke. Kodwa mangabe engakuthandi akakuthandi uzobe edonswe yini ilento wena obumlungisela ngayo. So noma ungamnika malini wenzeni kodwa uthando mangabe lungekho alukho, uthando aluthengwa.
ukuthengwa fanele ukwazi lokho yabona. Hayi ukuthi intombazane nje usuhlangana nayo sifuna ilunch noma nje asithi ayifunanga ilunch so uqeda kuhlangana nayo uyayithenga uyayibribe it's like uyayibribe ukuthi ithandane nawe yabona uzithembi wena ngabo yenza leyo nto. So okunye kokugcina ke ngaphambi kokuba singene kudaba lamfowethu ukuze mangabe selifunda nawe kuzokugqamela ukuthi inkinga ibe la nala. Okugcina ukuthi ukushela efonini kuyihlazo kukuveza njengegwala. Hayi leyo kuyayazi lento yokushela efonini nje hlukana nayo usokusaya ingane mangabe usashela efonini. Insizwe sihlakaniphile nje yazi ukuthi hayi efonini esebenzisa ifoni njengethuluzi zokuthi bekwazi bexhumane bekwazi behlangane benze lokho abafisa ukukwenza yabo. So wena mangabe uzothatha ifoni umshele efonini yabo intombazane ehlakaniphile ngeke zikuvumele lokho ngobani ayazi noma efonini ikhuluma nawe noma mhlawumbe ikhuluma nomunye umuntu mhlawumbe ubhuti wakho yabo. So mangabe insizwe ehlakaniphile nje awuyisheli intombazane efonini fanele ukwazi lokho. Okay, so kwese singena kulona ke udaba lamfowethu. Umfowethu ke ubhalile wathi sawubona mqeqeshi wensizwa ngiyathemba uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu ngithembe nawe uyaphila. Uthi ubafo ke as okay ake ngiqale la. Umfowethu ufike walibhala udaba lakhe wayesengisendela conversation nentombazane wayesengisendela ne voice note yabona ukuthi ke imphendule yathini intombazane yabona. So ngizokufundela ukuthi ke bebekhuluma bethini ku WhatsApp na intombazane ngizozibonele nawe ukuthi umfowethu ubehamba kahle noma behamba ngelinye igiya nawe obungathanda ukuthi umsize ngalo mhlambi mawungakwazi. Kodwa kubalekile la usenze njani sikwazi ukuthi sicobelelane ngolwazi ukuze ngeke phela lo uqhubeka wenza amaphutha awodwa yabona. Ekugcineni sonke kufanele siqonde sonke kufanele senjani sibe sothwandeni olumnandi olufudumele yabo. Indaba udla wedwa ngihlezi ngikhuza leyo. Uthi ubafo ke ngizokufundela ama screenshots lawa ngisendele wona conversation ku WhatsApp. Kodwa ake siqale la. Sawubona mqeqeshi wensizwa ngiyathemba uyaphila. Well uyaphila mfowethu ngethembe nawe uyaphila la khona. Uthi ubafo ke as ufundisa kwama videos akho indlela yokwazana nentombazane till you get number. Cha ungayiphambanisi yabona. Mina ngithi kuwena intombazane ethi ufika uhlangane nawe uthatha inamba then usuzokwazi wenza njani uyifonele ke nizokwazi ngithola ithuba uthi nazane kangcono. Not ukuthi uqale wazi nazane kangcono kuyima uthatha inamba lento oyisho lapha. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kube nephutha ekubhaleni kwakho ngoba utheni as ufundisa kuma videos akho indlela yokwazana nentombazana till you get number. Cha thatha inamba qala khona uzokwazi ukuthi wenze njani nihlela imihlangano yenu nobabili engamdingi omunye umuntu wesithathu yezwa lona ukuze nazane kangcono. Ukhumbule manikazi wena amandla enkundleni embedeni so ngingakazani kangcono fanele nazane kangcono ngayo yonke indlela yabona in and out. So makhona la kushoda khona aningakazani kangcono ngoba ningakhuluma nikhulume niqede kodwa maningakaze nizwana amandla ayisuka. Uthi ubafo ke till you get a number and nazane ugcina uyazisa ukuthi ufisa nibambisane nibone ukuthi impilo inithatha enibekaphi. Okay uthi ubafo ke so le ntombi ngifunda nayo okuyikhalisile the day ngiyi-approach yakhala ngokuthi yindaba sengiyi-approacha manje ngabo September. Uthi ubafo ke ngiyasho nami ngasho nami kodwa uthe ngiyasho yabo. So mangizwa ngiphinde igama kanjalo ngizenze njani ngimlungise umuntu mabe ebhale kaphi ngabe ngathi mhlambe ngifunda wrong. So uthi ubafo ke ngasho nami isizathu sami esibhedayo ukuthi ngangingafuni ukumphazamisa nalomjida ayizwana naye. So ngiyacabanga uma ngabe sho kanjalo kusho ukuthi wayenesoka
ngaleso sikhathi. Okay, wayesethi kuma brackets yavele yathi le ntombi wawuzothini ukube ngangizomshiya ngimshiyela wena. Okay, uthi bafike ngaqhubeka ngakhuluma nayo ke. Okay, usho intombazane sini wawuzothini ukube ngangimshiya ngimshiyela wena ukube weza esakhona. So ngamthemba kanjani umuntu ocabanga kanjalo, akesho ukuthi ayithembekile ingane yabantu, kodwa nje uzokwazi ukuphendula i-response kanje, yabo. Uthi bafike but manje today bengikhuluma nayo ukuthi ayixolele lo mjida, maybe wayihetha ngendlela engakholwanga ngayo and manje sekukhona mina. Okay, futhi ke bagcina behlukene nesoka lelo, so ayikamxoleli umjida. So lo yamkhulumela ukuthi ayimxolele ngoba phela sekukhona yena, yabo. So uthi bafuke nayo ke ya responda, then we kept talking. Ngiyacabanga ukuthi laba bekhuluma face to face, yabo. So uthi bafuke manje mqeqeshi lesithathu 11 October. So ke ngiphuzile ukuresponda kumfowethu ngoba bengisane inkinga nami ebengisazama ukuyilungisa, kodwa ke ngimchazelile kwi-email. I hope understandile ke mfowethu, yabo. Ngoba uthi bafuke manje mqeqeshi lesithathu 11 October ngiplan ukuthi angeke ngiyi-text or call before I hear your response, but besides if yona ingisukela sikhuluma or wayesefaka slash okunye I tried ukuthi last Monday yabona anginapause anginalutho mfethu ke 11 October ngiplan ukuthi angeke ngiyi-text or call before I hear your response, but besides if yona engisukela okay sizokhuluma, yabona. I think ubufuna ukusho njalo. Okunye I tried ukuthi last Monday sihlangane eTown but akwenzekanga. Ithe let us postpone. Ithe as we were talking today kungangcono if izongazisa, so kungalokhe kungaphumeleli if kusho mina, and nakubo mele ibuye before u5 every time if ihambile bengekho. Futhi yabo nje mubhala sebenzisa ongqi, sebenzisa amakhoma, yabona, ungabhali isentence elide ngoba into yakhe igcina ingazazwakali kahle, yabona. So ngiyazama ukufaka ongqi namakhoma ukuze into yakhe izozwakala kahle, yabona. Kodwa nje engikubonayo lapha nayabona uma ubuhlelo usongentombazana fanele wazi ukuthi okay ekugcineni fanele niphume ne-date. Umuntu phela mangabe naye njengoba uhlezi ungizwa ngithi mangabe ezimisele ngawenze njani noma nje nentshisekelo ngawe uyakwenzela izinto zibelula, uyakumitha halfway, yabona. So akwazi ukuhlela nomuntu kodwa ongafuni ukuthi nibonane, yabona. So ayikwazi ukuthi hayi let us postpone, so sipostponela into yakuphi, into yanini, yabona. Ubanjwe yini manje ithubuzo zalithola ninike lokuthi sihlangane, yabona. Izwa ngaye ngoba nje obethi asipostpone uyoza lithola ninike ithuba. Angithi wena ohlela kodwa kufanele ekugcineni wazi ukuthi ngosuku lokuthi sizohlangana naye. Ingapheli indaba nje ukuthi hayi wena ufuna ukuhlangana naye kodwa yagcina ingahlangananga into yakho, yabona. Unless engagcwele ngawe, yabo, enza izinto zibe nzima, yabo. Uthuba foke so mqeqeshi bengingathandi ukumosha imali yami kakhulu because lo muntu I bought her PS. So ngiyacabanga ukuthi umjida ngathi usase high school mfowethu, yabo. Kodwa uthi uyithengele i-PS before approaching, then wayesethi kuma bracket ngizosenda i-VN. After VN I bought her Doritos 10 October, but angifuni kuze siye town ngingazi isinqumo sakhe, ngizothula manje, yabo. So umfowethu wenze njani? Umthengele i-PS aphinde umthengele ama-Doritos, ilento ebengiqale ngayo ngathini, ngathi Uthando aluthengwa ngenani, yabo. So lento yokuthi wena nayo intombazane usanda kuhlangana nayo usuyayiheha nge-PS leyo noma ngama-Doritos noma ngamakhekhe noma ngelunch noma ngemali,
leyo nto angeke izikusebenzele. Wena nje umnikeza isithombe sokuthi hayi umuntu othengayo umuntu onemali, kodwa lokho ngeke uze kwakho uthando kuyena. Yena into engamsondeza kuwena ingoba ukhombisa ukuthi unemali. So the question is, are you gonna be able to maintain leyo tendering yakho lo yenzayo usuka? Uzokwazi nokuyimela in the long run, yabona? Noma mhlawumbe into oyenzayo nje just ukumheha, yabo, kuzofika kube inkinga nalapho, ngoba uzomheha eheheke ebe khona, kodwa uthola ukuthi hayi bomdonsa nje, mase ekhona awusamthengeli, awusenzi lutho, then bese niba nenkinga, bese niyahlukana. So nje asike isidingo sokuthi uziqhamukele no PS nama-Doritos namakhekhe noma umfumbathise imali. Cha, ungabribe ngoba uthando aluthengwa. Uthi ubafo-ke engicela ungisize ngakho ukuthi manje kumele ngenze njani. I will send today's WhatsApp screenshot and VN yale ntombazane, but i-VN yangomhla ka-6 October. So wayeseyivala lapho mfowethu. So ngizocela ke sike sibukeke i-screenshot sakho mfowethu ekhuluma naye intombazane ukuthi bebekhuluma bethini. So ke kwi-VN le ntombazane bikhala ngokuthi kanti bebekhulumile naye, then intombazane isithi ke kwi-VN yamsendela i-VN ithi yona kufanele aziprove, yabona, ayifuni ukuthi izithole isesimeni la khona ivuma khona, kanti yabo ayikakazi izithole isivuma kanti yinto enayo ezoyisola ngayo noma ebingenayo isho ngayo, yabo. So ithi nje umjida akaziprove ukuthi lento ayishoyo iyona yini, yabo, angazitholi ngani abantu isisenkingeni. So ngizocela ungibekezelele kancane nje, ngisasibheka ke le screenshot sakho mfowethu, kade sikhona nje manje la sesishone phi madoda we. Okay, naso. So into kanjalo and iqinisile ke le ntombazana, yabo, fanele lento yokutatazela angisebenzi, sidalwa ngilwa nayo nje and futhi ngohlezi ngilwa nayo. So ukuthi wena usuzompress efonini, kodwa ke ngicatha ke siqale la ku screenshot ngoba isona eso kuvezela more ukuthi lento engisho iqhamuka, yabo. So uthi mfowethu ke, hi miss, wayibiza ngegama, ngifuna ukusho igama la mhlambe nifunda naye lo mbhemu lo, uzogcina usumbona ukuthi oh yena kanje kashacimi, yabo. Uthi nje hi miss, wayibiza ngegama, athi full stop. I hope ufike kahle kokwenu, yabo. Okay, uthi ke uyibiza ngegama, ubiza nje ngamagama akhe aphelele, ufike wayisenda lo message oqala, then sebhaleni sethi ke sibanibani wayeseyibiza ngesibongo, kusho ukuthi ubize ngamagama ayi-2 plus nesibongo, sibanibani wakasibanibani. I enjoyed speaking with you. Wayeseyithakazela ke bese wathi ke bengicela usiphe phela ithuba mina nawe sizame sibone impilo isikhathi sibekaphi, and futhi manje kukhona mina nezinto zakho zizoshintsha and uzozijabulela. So ngoba sekukhona yena umfowethu kushuthi nje izinto zayo intombazane ezohamba kahle, uyazigoqela naye kuphi WhatsApp. Uthi ubafo-ke it may be hard for you but I will make everything easy. Ngiyaziqhenya ngawe miss, wayeseyibiza ngegama. Wayesenda futhi lo message, sesende 2 ama-message, sebhale enye-ke futhi. Uthi ubafo-ke mina nawe sihlangene kwindawo eyodwa most of the, okay, sihlangana, I think befuna usho njalo, mina nawe sihlangana kwindawo eyodwa most of the time, so please trust me, okunye uzokubona as isikhathi siqhubeka. What can I try if usugula? So I think intombazane ke mhlambe ibibambekile, yabo. So usethi umbhemu ke, what can I try if usugula? So what question mark, but please try izinto obuthe uzozenza, yabo. I hope you feel better soon. Wayesayisenda ke message yakhe yesithathu.
Yayisiphendula intombazane sithi ithi ngiyabonga ngifike kahle and I hope ufike kahle nawe. Thanks for so much care. Yayisifaka ke i-emoji ke nje yabo namehlo nyana. Naye umbhemu wafakile lapha ngikhohlele ukwakhuluma ngawo lama emoji akhe kodwa akusenanga. Okay, wayeseyivala kufethu wathi ke hope you sleep peacefully night. Waseyibiza ngegama. So i-screenshot sakhe mfowethu sigcina lapho. So umfowethu amagama akhe uyila ukungizwe ngikhuluma ngawo. Kodwa manje into emshayayo yena wenze njani? Lento uyisho efonini. Yabo. Nakhona mangabe azame leyo nto mfowethu labo line abafana kanjalo line lo osebenzisa kumuntu onjani ozifunela wena intombazane ekufunayo. Yabona. Then usuyigoqa kanjalo. Kodwa nje umuntu nje mfowethu itheke nje uhlangabezane nayo asekho isidingo sokuthi wenze njani uyigoqe kanje. Yabona. Ngoba izovela ikutshela ukuthi hayi ngisazocabanga. Yabo ngiyakuza ngisazocabanga. Yabona. Indaba yatatazela. Yabo. So ushela kuphi mfowethu efonini. Ukushela efonini lokho okwenzayo ngeke ngize ngikufihle. Ukushela efonini of which angisebenzi indaba yomuntu oshela efonini ngoba iyo lento edala ukuthi yabona nje intombazane ingakho ithe kwi-VN wena wenze njani idinga ukuthi uziprove. Yabona ukuze ngeke ivume. Yabona nje ubuyixina kanje lokhu icela sizame kwasho kwacima ufuna ivume kahle kahle. So isiya responda nge-VN ithini ziprove iqala. Yabona ayifuni yona ukuthi ivume ngento engekho sure nayo noma ezisola ngayo. Yabo so kufanele ukuthi mangabe ivuma nje and isure. So wena akawinikezi lelo thuba. Yabona lokuthi nibe ndawonye mangabe nikhulume nje we understand umuntu kanjani ninikezana ithubelane. Yabona unakhetshimo njani uyitshela efonini. Ave ngeze ube nakhona lamazwi ubuyitshela live nindawonye. So awuzange ukwenze lokho ugijima waya kuphi ayocasha ngefoni ofithi umkhuba ekufanele uyeke nje as soon as possible. Yabo wena nje zinikeza ithuba nalomuntu qinisekisa ukuthi niyahlangana naye. Mangabe nihlangana naye uyakhuluma nje naye awumpintshele khona ngamagama. Yabona umthetho hayi impilo yakhe ingashintsha kwasakacima anizame nibona impilo enithatha nibeka kuphi. Lobo line abakanjalo usukubasho kwintombazane vele oku-obvious okusuke kuyipenalty ubona ukuthi uyazifunela kuwena. Yabo vele nawe ugcwela ngithi ngayo. So kumuntu okanje kusafanele umnikeze ithuba naye fanele akubone ukuthi umuntu okanjani. Kodwa ngeke ngithi kufanele uqinisekise ukuthi uyanhlalela ngamazwi emangabe kufanele uqinisekise nje ukuthi uyamqabula. Yabona kunamabox awu3 enhlezi ngikutshela ngawo ukuthi uthatha ihagi uyamhlaba malivuma ithuba noma uyamqabula. Kuwo 3 at least elilodwa kufanele lithike. Yabona. So ke angazi noma ukungizweni kodwa inqaba nje amavideo ngihlezi ngitshela amabox awu3. Yabo. Then before mangabe usufuna ukuthi uyamqabula ngeke ngithi indlalela ngamazwi. Yabona umenze igazi lakhe lishisa. Ngani? Ukuthi umncome indlela iyona nangendlela aziphatha ngayo umqambela amanga hlaza. Kodwa ukhulume kahle unqoma yena indlela aziphatha ngayo indlela acabanga ngayo uyabona nje uzomkhombisa ukuthi ubaleke kangakanani. Yabona lokho kuzomenza naye azizwe ukuthi hayi letsizwa le iyakubona ukubaleka kwami. Yabona. Then before uzame ukuthi wenze njani uhlale kuyena ngokukhisa. Yabo kodwa ngabovele nje uhlale kuyena. Kodwa nje ukuthi nje nizikhulumele nizixoxele kamnandi. Kodwa nje before wena masubona ukuthi hayi usufuna ukugadla qala udlalele eqala ngamazwi akanjalo nje umncome nje indlela acabanga ngayo umqondo wakhe oshesha ngayo wena usubuye ububeka ke kanjalo. Uyamncoma nje ubuyena umqondo wakhe indlela acabanga ngayo. Yabo nje indlela azithanda ngayo umgwaqo. Kodwa ungamtsheli ukuthi uyamthanda. Yabo. Then you jump for a kiss. Yabo. So bengasho kanjalo mfowethu kodwa nje amaphutha akanje mawusashela efonini mfowethu. Ikhwaya isazohlezi ikubhimbela until ushintsha indlela owenza ngayo. Yabo. So ngiyathemba ke mfowethu ukuthi usizoqala manje approach yakho ushintshe
and wenze ngendlela efanele wenze ngayo. And ngiyathemba ke khona la usizakele khona. Mawukuthi khona la kushode khona noma khona okusha mhlawumbe ufisa ungazisa kuona okwenzekile ayobe usungithinta mfethu, uyazi ukuthi uyongithinta kuphi kwi-email yabo. So makabe unesifiso ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ke ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Khumbule ke mfethu umqeqeshi wensizwa ikhale jabulo shomfuthu.